Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asike nje sithi ukubheka futhi esinye isibonelo sizosebenza ngama 45 45 90 triangles. Ngibhale ngapha 45 45 90 triangles. Ngifuna ukuthi sizijwayeze nje ukwenza izibonelo. Kakhulukazi uma ukuthi siyaqala ukubona into ethize noma ukwenza into ethize kuvesene kumina nje kungiqamele ukubaleka ukuthi uma uqala nje ukuyenza into uqala ukuzwa ngayo uloke nje uzamile ukuyenza ukuze kube njani kuze kube into ejwayele nje elula kakhulu. Asithi ke nginesibonelo sami lese ngisidwebile la ngine triangle yami engidwebile ngiphinde ngidwebele nenye i-triangle. Ngenza nje izibonelo ungixolele ngiyabona ukuthi hayi ubunono namhlanje ngiyabona ukuthi hayi angifakile kakhulu. Uyayibona leyo yokuqala i-triangle yethu ukuthi singasho ukuthi i-isosceles triangle ngoba yini zikhumbuza indaba zama-triangle ungabuyela nasemuva kwamanye ama-video azokukhumbuza indaba zama-triangle. I-isosceles leya triangle ngoba yini ngoba ama-side amabili ayalingana nazi impawu ngifakile zokukhombisa lokho. Asibone kuyo ke le triangle engidwebe ngezansi kungani ngithi hypotenuse yethu leya. Ngithi hypotenuse yethu leyana ngoba yini ngoba ibhekwe uphawu lwani le right angle ingakho ngizosho njalo ingakho ngizosho njalo. Asithi ke ngiyazama ke manje ukuhlanganisa. Angazi kahle ukuthi u-x ungubani isisindo sakhona ingakho ngithi x plus 90 equal 180 ngibe no 2x plus 90 ke usipho 180 uma ngidivide ngithola u45 okusho ukuthi ngabe ngigcwalisela lapha phakathi ngithi ngapha u45 na ngapha u45 okuba kuhle kakhulu ngoba uma sekuhlangene konke kuba ubani u180 degrees. Uyayazi triangle ukuthi yakhiwa ubani u180 degrees. U90 degrees besinawo vele lapha phakathi ngoba yini bekuvela uphawu. Ngizamile ke manje ukudweba esinye isibonelo. Ngathi lapha phakathi ngino 45 45 okunakhona kuyayicacela ngoba ni ukuthi ngawo 45 45 ngoba nginophawu lwami lokukhombisa ukuthi ngino 90 degrees vele. Ngifake nani nempawu zokukhombisa ukuthi ama-side amabili ayefana kuwo lo mdwebo wami. Base ngiyaveza na ukuthi i-hypotenuse yethu iphi nansi ngoba ibhekwe uphawu lwethu le-right angle futhi uwona muqa omude kunayo yonke imiqa ekhona eyakha lo mdwebo wethu. Ngino A B C na ke uma sengihamba ngendlela yani ye-Pythagorean yethu ke nayi umthetho noma i-formula esisebenza ngayo ukuthi kuzoba bani u-a squared plus b squared equal c squared kunjalo nje. Ngicela ngithi b squared plus b squared equal c squared ngizoba no b ababili ngibe u-b usuyimele ngibe no 2 ezansi sengino b squared noma sengingehla sengino b nje kuphela ne square root sika c squared ezansi ngino bani ngino 2 ngibe no c ezansi i-square root sika bani ka 2 uma sengifaka i-square root phela u-squared uyaphuma lapha ku c ngakho ke sengisalelo u-c ne-square root ngenzansi sika bani sika square root sika 2 cishe ngathi sesibethe ncese ngibe ne-square root sika bani sika 2 engabe ukuhlangana kwalesibalo sethu esisenzele njengesibonelo kungawenza umqondo na uma ukuthi kunendida ungabuyela emuva amaphansi ubone kanconyana ukuthi ngihambe kanjani noma sihambe kanjani phela ngoba sisebenzisana ndawonye. Lesquare root sika 2 siyakhipheka noma sishiya kanjalo. Hayi
uma singenayo nje umsindo singasala kanjalo sithi siqhubeke ngapha ngibe no c square root of 2 times square root of 2 ngibe nobani square root of 2 ngezansi ngifuna kube khona ithuba lani lokususana noma esisuthi times kona ngibona ukuthi usi wethu uzoshiya noma angithemba ukuthi mhlawumbe nawe uyahambisana kanye nami ngokomqondo noma uma ukuthi uyabhala ngizosalelo u2 ngithi uc wami u2 divided by 2 uyabona ukuthi cishe kube into efanayo esiyitholile la uma sigoqa nala uma sesiqaqa sizama ukuqhakazisa noma sikuqaqa uyabona ukuthi siphunyelwa into enjani angiboneke ukuthi kuba into elula kakhulu nje eyenzekala kanjani ngokukhulu ukusheshsha sino c nesquare root sika 2 over 2 sibe nobani no c nesquare root sika c okubalula kanjalo nje kodwa ke kungabaleka ukuthi uphinde uqalima phansi ubone ukuthi indlela ohambe ngayo ibe kuyindlela encomekayo noma cha okusho ukuthi u-a equal b lapha ngathi square root of 2 divided by 2 times c ngifuna mhlawumbe ukuthi impendulo yami ngenze izwakale kangconywana ukuthi kuzongisiza yena ukuba ne-right angle noma ngamele ngigoqe kanje njengani njengempendulo yakhona noma njengendlela yokuveza ke lo mdwebo wethu sesuveza ngeinamba nangamagama ngathi sidlulele ke manje angibheke la ngithi ngino a equal b square root of 2 over 2 times c njengoba sinako lapha sithanda ukuphelelwa isikhala sidwebela noluphawu lwami le-90 angle yami singase sibhala isibala engasasona besino 45 mina nje besinayo noma sishintshe manje shintshe sisino 8 sithi sifunana nani asithi sifunana nani naku hypotenuse yethu sifunana nayo ke sifuna nesisindo sakhona noma ingakanani uma sesithi siyayibheka singayibiza ngo c ngapha kuzocaca vele ukuthi nakhona kubani ku45 ngisho ukuthi kuzocaca nje impela ukuthi umune angle ye-right angle ya 90 degrees phakathi bakuphe no45 kusala indawo yodwa kuyacaca ukuthi u45 ngobani ukuphelela kwayo triangle kumele ube 180 degrees singibone la ngino 8 equal square root of 2 divided by 2 times c times 2 over 2 ngifuna ubona ukuthi nangapha 2 over 2 ngifuna ithuba lane lokususana basisusana no2 bethu ngisalelo ba ngabe ngizothatha 16 over square root of 2 ngoba ngithe 2 times 8 equal to c ngayigoqa ngale ndlela ukhumbula ukuthi phambi kokuba sicime lo kade sinako lapha eqaleni besikade nje sishawa ukuthi isquare root siskipha kanjani sika 2 noma siyashiya siyazi ukuthi square root sika u16 siyazi ukuthi square root sika 2 basithanda singathi futhi siyivimba noma siyivala ekutheni sithi 16 square root of 2 divided by 2 ongasipha u8 square root of 2 kalula nje kanjalo sibhalela 8 square root of 2 njengempendulo ungixolele sihambile kwagwegwa okusho ukuthi kuyafana nalawo 8 ngoba singasebenza ne-isosceles ungixolele kuhambe kwagwegwa kanje kodwa hayi siyazwakala sona isibalo ungasiqala phansi futhi usenze ukuze uthole umqondo ojulile obanzi nje ngale ibalo